Molweni ekuseni ngolwesihlanu nongolwesihlanu ke wokugqibela kule nyanga yelifa lemveli. Siyibonile ke imibhiyozo kwindawo ngendawo, kwimimandla ngemimandla, kwilizwe liphela. Yanga ke singasoloko sizinca, sizibethe isifuba ngenkcubeko zethu umhla nezolo. Kwinkqubo ke yanamhlanje apha ekhaya Jikelele ungalindela okunqonge inkonzo yomngcwabo kaZoleka Mandela ezawubanjwa namhlanje. Okuyemela ke noAziz Pahat ingxelo yengqesho ekhutshwe iziko lenkcukacha-manani loMzantsi Afrika. Ngoku ke sisaza kubona amaqela ezopolitiko ephehlelela amaphulo okukhansela unyulo oluzayo. Kwaye ke namhlanje sinomusi Mayimani ukuthetha ngoko. Zivule ke okholo saka lubisi unonkanyezi. Njengomadlengothi uMazifu uMamshukuma umazondwa ngezinto zakhe. Oh, kaloku ndiyazalwa litolokazi uMamchengu umabhanikazi. Andiyami ndedwa ke ndihamba nayo inzwakazi yapha kwaMageba uMamtshali. Molo makholi. Molo mhlobo wami. Sabahle sobabili. Yazini, andifuna uyithetha icaceca. Sivala iheritage man. Yo, andifuna ukuyithetha, umbukeli uyazibonela naye kuba usukile namhlanje. Umbukeli isasho sangena ke istimela impolompolo madoda. Uyazi ke ukuthi istimela uma ngabe sizongena lapha ya ePaki, kuma wonke umuntu abamba imgodla phela asuke ikhithizile azongena ke ahlale phansi anethezeke. Nawe ke ngena uhlale phansi uzobona ngeke uzuyisole. Uyabona nje sothi sidlula lapha kona ledi kodube nakonye uCanada uyobe usunethezekile uzobe uzizwe zonke Iindaba ezemidlalo kanye nokunye ke okuningi. Uyazi phela estimeleni ukuthi hayi cha ziyakhala. Uyabona nje makugcwele kuvele kumenyezwe masima istimela bese kuthiwa ngena naye inkosi yami bayokufuqa ke lapho kuchitheke ishebo. Khona nezimambane ke ezivele zithi mangabe ingene eqala estimeleni zivele ziyilalise. Yiso engafuni phela ukusukumela abantu abadala abame ngeenyawo. Imambane siyolokho kivula amehlo nje ibheke ukuthi ayikafiki la ihla khona. Msana ukuba nothi dedelana abantu abadala behlala phansi estimeleni. Igama lami nguNoxolo uMamtshali wakwaMwalisi wangikhuluma sihlanganyele kanye nathi la ekhaya Jikelele ku DTT. Njengoba ke siliqala ke ihora lethu lokuqala ke sibheke ihamba phambili. Usapho lokaMandela liza kuthi indlela enhle kuZoleka Mandela namhlanje. Isalokhu ingene njalo imlayezo yenduduzo ngemva kokwedlula emhlabeni kwengqalabutho yomzabalazo uAziz Pahat. Orlando Pirates inyeke impumelelo kumjikelo wokuqala ye-CAF Championships League xa iza kube ijamelene neentshatsheli ze-league zaseBotswana iJwaneng Galaxy kwibali Orlando kumlenze wesibini wolungquzulwano ngokuhla namhlanje. Sanbonani sekuphelile mntaka mama. Igama lami ngingusisi ubukele lona ke uhlelo ekhaya Jikelele lapha beniphathele khona ezemidlalo nezindaba wemamgobhosi and entertainment, so please make sure that you do tune in. Uzobe uthi indlela enhle kuzoleka umndeni wakwaMandela namhlanje kuseni. Uzoleka obeseneminyaka engu-43 ubudala ungumzukulu wesishoshovu somzabalazo noba ngumengameli wokuqala wentando yabantu uNelson Mandela kanye noWinnie Madikizela Mandela. Umndeni wakhe ke ubambe inkonzo yesikhumbuzo sakhe ngasese eSoweto eGoli izolo. Uzoleka Mandela ubeyisishoshovu esiqwashisa abantu ngesifo somdlavuza kanti ize yamnqoba ke umdlavuza kuleli sonto. Uzoleka Mandela wangeniswa esibhedlela ngomhla zi-18 kuyona lenyanga ephezulu uMandulo. Inkonzo yomngcwabo izobanjelwa eBryanston Methodist Church. There was not much discrepancy from what you saw online and how we actually related. I think that's why, people gathered behind her so easily, because she was just that relatable, always open, always vulnerable, and able to just kind of change that and empower people through that channel. So, there's many fond memories, but for the most part, everyone caught the greatest glimpses of my sister, and I'm thankful. I actually remembered when she was diagnosed with cancer, but strong. She was very strong. She was a very strong person. And I remember that Ukoko was very, very worried. And it's just one of those days where you saw
the tear dropping down Mrs. Mandela's face, because she never used to cry, but on that day she did. And she made it a point that all the time she was next to her. So you could see the pain, but Zoleka was very, very strong. And I think it's one of the things that at some point, you know, made the family understand even cancer, because more than anything, Zoleka understood her disease. She was very much her grandmother's daughter. Yeah. And I think she had come to terms with the fact that the only way that she will be able to leave a mark is to fight on and educate other women about, other people about what she's going through. And for her, there was no giving up. She just comes from a very feisty family, and right up to the last, she showed that feisty spirit in her. And it is sad. Isaphokoka imiyalezo yovelwano emva kokusweleka kweqala lomzabalazo kunye nowayesakuba ngusekela mphathiswa wezemicimbi yangaphandle uAziz Pahad noyilungu lepalamente kwiminyaka ephakathi ko-1994 no-2008. Imibutho yezopolitiko imchaze njengendoda yayizinikele kulwakhiwo lwesizwe, amalungelo oluntu kwakunye nokwenza noxolo kwihlabathi. Focus is saddened by the passing away of one of our veterans, Comrade Aziz Pahad, who served in this country by excellence. He was appointed as a deputy minister in 1994 to 2008. That on his own is a clear demonstration of his passion, his love and commitment to serve. He played an instrumental role in helping to position South Africa internationally as, you know, an important player in international relations and foreign matters. His legacy is one of commitment to the principles of equality, justice and human rights, and his legacy will forever inspire us to continue the journey toward a more just and equitable society. His love of Afrikaans literature proved to be very useful in early talks with Afrikaner leaders. Wonderful individual who was committed to building our country, and we just trust that his soul would rest in peace and that his family would take comfort from the fact that he had really committed himself to nation building. Despite being in the cycles of the Charterists, his broad-minded approach to issues and to every question raised made him a sociable person to hold discussions with. Comrade Aziz Pahad's commitment to the liberation project, his commitment to social justice, and his exhibition of high moral ethics distinguishes him from many of his comrades. U-Advocate uThembeka Ngcukaithobi uthi imizamo yowabe umengameli wezwe uJacob Zuma yokushushisa ngasese u-Advocate Billy Downer kanye nentatheli uKaren Mon kuyimizamo nje yokusebenzisa izinhlaka zomthetho ukufeza inhloso zakhe. uZuma ke ukhala ngokuthi uDowner noMon basebenzisana ukusabalalisa imininingwane ebucayi ngempilo yakhe. Umnumzana Zuma uxelele inkundla ephakamileyo yezibheno ukuba izityholo zokuba uxhaphaza inkqubo zenkundla ukulibazisa kushuthwa kwakhe njengamampunge. Uthe abukho ubungqina bokuba ubaleka nesali ebaleka ukushutshiswa. Umthetheleli wakhe Advocate Mpofu uthi aziyonyani izityholo zokuba umnumzana Zuma usithele ngesebe lenkawu leminyaka ngamashumi idlulileyo. The so-called delay that is harmful is delay in the third leg, far removed, in the criminal prosecution. Ukanti Advocate Downer uxoxe ngelithi ezona njongo zikamnumzana Zuma zokumtshutshisa bucala kukumshenxisa zokumtshutshisa kwityala lorhwaphilizo ajongene nalo. The abuse is continuing to succeed, although one has the sense that the day of reckoning may finally be approaching. Igqwetha likaMorgan Advocate Ngcukaithobi licele inkundla ukuba ikhusele ezobulungisa ngokusichitha neendleko izicelo zikamnumzana Zuma. Mr. Zuma has an established propensity of vexatious litigation. Sinkontyiwe isigwebo.
Icandelo lezemisebenzi esisekweni kweli loMzantsi Afrika alikabuyeli kwindlela eqhelekileyo yokusebenza emva kwe-COVID-19. Amanani akhutshwe liziko lenkcukacha-manani loMzantsi Afrika abonisa ukuba kuthe kwadaleka amathuba emisebenzi ngama-39,000 kweli candelo kwikota yesibini kanyaka ka-2023. Oku kwanda kuqhutywa kakhulu ngurhulumente wenkqubo yephulo likamongameli lolutsha, i-Presidential Youth Initiative Program ngokwesilungu. Ingxelo ikwabonisa ukuhla okugqamileyo kwingqesho yemisebenzi esisigxina. Kunyuke ingqesho kumacandelo enkonzo zoluntu, imigodi, ezemveliso nombane. Ukuqeshwa kwabancedisi botitshala ezikolweni kube negalelo elingapha kwi-40% yokukhula kwemisebenzi. Kubonakale ukwehla kwengqesho kumacandelo ezothutho, urhwebo kunye nelokwakha. Ingqesho inyuke nge-104,000 phakathi kukaJuni 2022 noJuni walo nyaka. Amacandelo elemigodi, imveliso nezoluntu abuyele kwinqanaba lengqesho ebekuwo phambi kokwintlitha kwe-COVID. Ingcali zoqoqosho zithi nangona kubekho umnyinyiva ekuvelisweni kwamathuba engqesho, kodwa oku kuhamba ngonyawo lolovane. The economy is growing at a very smooth, very slow pace because of state capture, lack of infrastructural investment, lack of competency and within the public sector, cadre deployment within the public sector, lack of sufficient education and development of skills of people who can add value to the economy. Kulahleke imisebenzi esisigxina 25,000 kule kota xa kuthelekiswa neli lixa kulo nyaka uphelileyo. Lo gama imisebenzi yamaxesha athile inyuke ngo-64% kule kota xa kuthelekiswa neli lixa kulo nyaka uphelileyo. Iinkcukacha-manani zibonisa ukuba abaqeshi baye baqesha abantu okwethutyana ngenxa yamasolotya anzima kwimithetho yazabasebenzi. It's certainly a result of the type of labour market that we have in this country, where labour laws are fairly strictly applied and where trade unions have quite a lot of power and put a lot of pressure on employers. Imisebenzi kweli sithetha nje imi kwi-10,078,000. Eli nani lalimi kwi-10,300,000 phambi kokuqhambuka kwi-COVID. Ingcali zithi eli lizwe kufuneka lidale imisebenzi emitsha eyi-600,000 ubuncikane ngonyaka ukuze uqoqosho lube nako ukuhluma nge-6%. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele, kanti ngoku singena kwisiqendu sethu sezemidlalo. I-Orlando Pirates inyeke impumelelo kumjikelo yokuqala ye-CAF Champions League xa iza kubeke ijamelene neentshatsheli ze-league zaseBotswana eJwaneng Galaxy kwibala i-Orlando kumlenze wesibini wolungquzulwano ngokuhlwa namhlanje. I-Pirates ke iza ngasemva ngenqaku, yona ke kuza kunyanzeleka ifake abe mabini ukuze idlulele kwi-group stage yolukhuphiswano. I-Orlando Pirates mvanje ijamelene nemingeni eliqela phansi komqeqeshi oyinzalelwane yaseSpain uJose Riviero. Mabhakani yatywatyushwe izihlandlo ezintathu zilandelelana ngaphandle kokuphendula ngenqaku. Kuqala bethwe izintshatsheli ze-league zaseBotswana iJwaneng Galaxy eGaborone kwintsuku ezintathu emva koko kwabhaxabulwa iMamelodi Sundowns. Kanti ngecawe iPirates ifakwe isibhaxo iStellenbosch FC kumlenze wesibini we-MTN 8. We have an important game ahead of us. One of the most important this season, if not the most important, and we're just preparing ourselves for that moment to give our best. Ezigamagebhula zithwaxa kungavaleli ibhola emnatheni, kunjalo ziza kujamelana neqela elilushiqa elafikelela kwi-group stages kwisizini edlulileyo kwakusemva kokothusa izangxa zaseTanzania iSimba FC. Qeqeshi nabadlali bawuqonda mhlophe emngeni abajamelene nawo. We need to win the game with 2 goals of advantage. That's the target in the end of the 90 minutes. From the players' perspective, it will mean everything, for us to find ourselves in the group stages so that we can be able to compete with the best the continent has to offer. That is what we want. Ezimnyama ngenkani zaphumelela i-CAF Champions League ngo-1995 zafikelela kwi-final ngo-2013.
Kwilinga lokugqibela kwisizini ezinhlanu edlulileyo, iPirates yakhiqwa kwisigaba sokuqala solukhuphiswano. Siphinde sikwamukele embukeli ekhaya Jikelele, sibonga kakhulu ukuthi ke usahlanganyele kanye nathi. Amaqembu ezokubuswa kwezwe kwaNongoma aseyibophezele ukuthi azoqinisekisa ukuthula kuleya ndawo njengoba ke kwaqubuka igameko zodlame njeke. Lamaqembu ke embukeli iANC, iNAPF, iEFF kanye neNational Freedom Party kanti ke agcine ecikica ngisho nanesivumelwano soxolo. Kodwa ke imbiko ithi iqembu iNkatha Freedom Party alizange lize libe ingxenye ke yalabo abasayinda lesisivumelwano. Nokwenza ke ukuthi ke abanye abantu bashaya amakhala ngalesi sinyathelo se-IFP ngoba phela lokhu kungagcina kudweba isithombe esithi leli qembu alihambisani noxolo. Ingabe ngempela mbukeli i-IFP ayizange sisayinde isivumelwano soxolo? Uma ngabe lokho kwenzeka ingabe kwakuyini imbangela yakho? Ukuthola ke kabanzi isixhumana nowayeyimeya kwaNongoma uAlbert Mncwango nongaphansi ke kweqembu iNkatha Freedom Party. Asikubingelele baba uMncwango, sikwamukele lapha ekhaya Jikelele. Sibonge kakhulu umhlonishwa ngesikhathi sakho namhlanje kuseni. Mbukeli ubaba uMncwango kubonakala ngathi ke usathe ukusilahlekela okwamanje, kodwa ke ubechazile vele ke ngenkinga ye-load shedding okuyinkinga nje ehlasele endaweni eziningi ke zezwe. Yena ke umbukeli wayeyimeya lapha kwaNongoma kanti uyilungu ke lapha le iNkatha Freedom Party. Uzobe nje sichazela kabanzi mayelana nembiko yokuthi amaqembu ahlukahlukene asayinde isivumelwano soxolo njengoba sazi phela ukuthi lapha kwaNongoma mbukeli bekunezigameko eziningi zodlame lapho kubulawa khona amakhansela. Sobe ke sesiphinda futhi ke sesimzama khona manje. Baba uMncwango, siphinde sikwamukele ohlelweni, sethembe sesiyatholana manje. Yebo, ngiyakuzwa kahle Mfondana. Sibonge kakhulu baba ngesikhathi sakho. Besicela nje ukuthi usichazele kabanzi ngolwazi onalo mayelana nalolu daba lokucikicwa kwesivumelwano soxolo kwaNongoma. Ngabe wazini ngaso? Angibonge ngaleli thuba. Angisho nje dadewethu ukuthi akukho umuntu abekwazi ngodaba lokuzwa kwesivumelwano. Sithole incwadi ithe no2 olwesibili kuzosa kube incwadi ekhuluma ngomkhuleko ozoba ngakusasa ngo10. Kwase kusho ukuthi ke incwadi leyo futhi lingasazi kahle ukuthi kade kwenzakalani ngobani osizayo nokulekelwa ama-details nje afana nalawo. Basho ukuthi ke isifika sekule akusakwazi ukuthi sesingaxhumana kanjani nama-structures sakwazi ukuba ingxenye yalokho. Nanokuthi ke uma kuthiwa kuzokhulekwa sakulekelwa uxolo sabuka ukuthi mhlampe kwakuyoba ngcono ukuba sasibe yingxenye nje sisuka ukuba sazi ukuthi kulekelwa uxolo oluyithima kanjani ngoba abantu bayafa kwaNongoma. Manje unyaka lo kwa-Ward 15 uqalwe nje lo nyaka sekushona abantu abawu-11 abangaqondakala ukuthi babulawa yini. Ngakho-ke uma kukhulunywa ngey'nkinga ezibulawa abantu kwaNongoma ngeke sikonfine lokho sizele amaqembu ezombusazwe kuphela. Kungafuneka ukuba siyivule leso simemo sikwazi ukufaka nazo zonke ezinye izinto zomphakathi njengamakhosi nanjengey'nduna izolo lokhu kade kusulwa induna yomntwana beBhanganoma. Yizi zehlakalo lezi ezithi ukuthi uma sikhuluma ngodaba lokuzuza ukuthula kule ndawo yakhe fanele sikuvule lokho futhi sikwenze ngendlela eqondile. Ngithola sengasithi-ke inkinga-ke ibhekeke lapha ekutheni isimemo one safika late, okwesibili singachazi ukuthi kahle kahle kwenziwani. Incwadi nje ngiyibonile ikhomisa ngokuthi khona kuyobe kusayinwe ngobani besayinela kulowo mkhulu. Yebo baba uMncwango, mangabe ngikuzwa kahle uyasho ukuthi cha nani nganalo ulwazi lokuthi kunesivumelwano sosayindwa, nina nathola umlayezo ngencwadi, incwadi ethi kuzoba nomkhuleko ukuthi kuhlanganwe kukhulekelwe lesihlava sokuhlaselana noma sodlame lapha kwaNongoma, okuyiyona yayingacacisi kahle ukuthi kuzofika kusayindwe isivumelwano. Nithe mangabe ke seniza ukuthi kunesivumelwano mhlawumbe esicikiciwe soxolo, mhlawumbe nayenza nimnini imizamo yokuthi nixhumane nawo la amanye amaqembu nanokuthi kusukela manje ke kuya phambili nina nibona nifisa yini nani ukuthi nibe ingxenye yaleso sivumelwano soxolo?
Yabangani iIFC lokho yaqala iNational FIFA Court ngo1991 ukusayina ivumelwano zokuthula. Njalo ke ikhathi ngekhathi uIEC uyaya asimene asihlanganise sisayine ivumelwano zokuthula. Akho ke akuqali nje lokhu kwanongoma ukwenzeka. Akho ke ingakho singaqondana nje ngoba ngisho nje ubani osizana. Okay baba Mncango sinenkinga nje yokuzwa mhlawumbe ngizozama nje ukubuza umbuzo wokugcina ngizwe ukuthi siyazwana okanye asizwani. Bengizobuza nje ukuthi ke ngokwakho njengoba siyazi ukuthi phela umuntu oseke waba yimeya lapha yakwaNongomo mhlawumbe ngabe ucabanga ukuthi ena iziphi lezi ingqinamba eyibhekene nalo yamasipala ngoba umuntu mhlawumbe ongazi kangcono nanokuthi yini engaba isixazululo kulezi igameko zokubulawa kwabantu. Ayike mbukeli cha impela siyehluleka ukuthi sixhumane kahle nomhlonishwa uAlbert Mncwango besixoxisana naye ke mayilana nezisombululo nezivumelwano okuthiwa zicikiciwe ngamaqembu ezokubuswa noma ka aphikisayo lapha kwaNongoma ke iIFP okuyiyona ke ngabanga ingxenye yaleso sivumelwano uyasichazela ke mbukeli ukuthi cha babenganalo ulwazi ngalesi sivumelwano besithi saqhubeka nenkulumo yethu ke sasesiphazanyiswa ke ukungaxhumani ngenxa ye load shedding okwamanje ke just siqunga seyitolo sobu emva komsuzwana. Siphinde ke sikwamukele mbukeli wekhaya Jikelele sibonga kakhulu ukuthi usahlanganyele kanye nathi. Mbukeli ke eyingena manje zithi umengameli wezwe uCyril Ramaphosa usehlonze umngcwabo wengqalabutho yomzabalazo uAziz Pahad njengomngcwabo osezingeni lombuso esigabeni sesibili. uPahad uzongcwatshwa kusasa ke ngomhla zinga-30 kuyona lenyanga ephezulu. Umengameli wezwe ke wedlulise namazwi enduduzo emndenini wakhe. Ihhovisi likaMengameli lithi kubhlungu lokhu ngoba phela basanda kulahlekelwa nje ngelinye ilungu lakwaPahad kungumfowabo wakhe ke uAziz. Siphinde sithi quke embukele itolo sobu emva komzuzwana. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele kaloko apha ekhaya Jikelele sibamba ngazibini ngexaso yenu engagunqiyo enithena sipha yona oko sikhoyo ingakumbi ke kule nyanga yamagugu namafa. Hey hayi zisaduma ize noma kusuku lokugcina ke namhlanje bekumele sisivale ngebang asho njalo. Hayi sivale ngayo yiyo leni bang. So kanibalisele kuba ndiyayibona la maqamqam alapha oko ndinomdla wokuba ngamaqamqam Antoni. Hawu ihlobi kuyahlatshisa. Yathi siyahloba phela. Uyabona nje ukuthi ukufaka kalwa lokho kubizwa ngokuthiwa imbatha. Lokho okokwenke yakubona. Imbatha. Kubizwa ngokuthiwa imbatha bese ke nje kuba ubuhlalo lokho ngiyazi ubuhlalo into zakho behlezi ugqokile ubuhlalo. Uyabona kuyahlatshisa ngiyazi ukuthi nina manifaki eleni iqhiya nokulibopha kanje kodwa futhi nginokubona ufake ubuhlalo nawe la phambili bese kuba yiduku phezulu. Uba unakufundisa ukubopha amaduku. Yo ngumama. Umama ke well if uyajonga kwaXhosa indlela esibopha ngayo iqhiya siyibopha isixeleko. Akukho formula yokuba hayi mayithi nca noba ubhijele nje wavele wathi uyigqibile njengokuyibona ngeyami ubhijele uthi. Kwaye ke imbatha ke bencimba mhlambe inxitywa ngabantu basebukhosini. Hayi uyibone amazinyane enxibe isikhumba sonke siphelele ayayinxiba but hayi imbatha leni yalukuzana nabantu besilisa bayifaka namabheshu yabona sesiyibone kakhulu ke lembatha sifakwa ikakhulukazi ke uma ngaba abantu mhlawumbe beshada noma kuhomembeso uyabona ke kodwa ikwaZulu ke nje isicholo lesekhanda asifakwa intombazane esasencane ukuze uzofaka lapha kufuneke kufike lezi kuqala kufika inkomo bese ukwazi ukuqualify ukuthi usungayifaki icholo. And then ndiyakhumbula I think kwakulonyaka ophelileyo and andenza ezinto ekuthiwa zi-photoshoot nginxibe into yesiZulu ndafaka isikhova esi xa ndithi asivumi uba uthi
kufuneka ingathi uhlala uthenda cinga uba mhlawumbe ingaba intsusela kukuba mhlawumbe uhlala uthobile wenjenje because mandithi ndibona uba hayi akwenzeki funeke ndihlale ndithenda abona into yobana hayi mani ezi zinto ezazenziwa ngookhokho bethu zazinentsingiselo befuna into yokubana mhlawumbe xa ulinina funeka uhlala uthobile wenjenje uthi yebo baba yebo baba ngempela mbukeli okwamanje soke sithi nje ke qhu ngapha ngaseyitolo kodwa mangabe sibuya mbukeli sizobeke sesiba nengxoxo kanye noMusi Mayimane ongumholi weBuild One South Africa ungalinge kuphuthelwe. Siphinde sikwamukele mbukeli ekhaya jikelele. iBuild One South Africa okuyinhlangano eyakhiwe abagaqele ukungenela ukhetho ngokuyimela okhethweni likazwelonke lwangonyaka ozayo izobe ibungaza unyaka yasungulwa kulempela sonto enhlokodolobha yezwe eTshwane. Ibusa eyasungulwa owabe engumholi weDA Musi Mayimane uzobe ke esethula umkhankaso weqembu lakhe kuwona lo mcimbi. Lenhlangano ke mbukeli yabe iyingxenye yeinhlangano ezanikele enkantolo yomthethosisekelo ukuyophosela inselele isichibiyelo somthetho wezokhetho ngelithi lesi sichibiyelo sicindezela laba bayimisele ukungenela ukhetho ngokuyimela. Malungana nalolu daba mbukeli isixhumana nomholi webusa uMusi Mayimane. Mnumzana uMayimane asikubingelele sikwamukele lapha kusekhaya jikelele. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje kuseni. Ngibonge kakhulu ngibulise bonke emakhaya ngithi awuthi siyayiqeda iHeritage Month but siyajabula ukuthi isiko lethu nawo wonke asaqhubeka ukuya phambili. Sibonge kakhulu. Mnumzana uMayimane ake siqale nje ngombuzo othe ukubalula. Njengoba nje isingaphezulu kwemthathu phela iminyaka more than 3 years waphuma eqenjini iDA. Sifisa ukwazi nje ukuthi ngabe usamile ekutheni cha hayi wathatha isinqumo esifanele njengosombusazwe. Namanje ngisamile ngoba ungakhumbula ukuthi into efuneke siyakhela eSouth Africa ipolitical party ezosebenzela bonke abantu eMzantsi Afrika ukuthi sonke sihlangane ukuthi siyazikhumbuza ukuthi yini into esiyifunayo for iSouth Africa. Noba umuntu ukhuluma isiZulu noma ukhuluma isiXhosa noma ukhuluma iAfrikaans kufanele sisebenze sonke. That is why sisho sithi kufanele siyakhe iOne South Africa. Inkinga bengiyibhekile lapha kuDA ukuthi ibiqembu elibheke ukuthi abantu abanje ukuthi it was iorganization efuna ukusebenzelwa abelungu kuphela. That is why bithi bengiyibheka ngathi angeke ngisebenze kanjalo ngoba mina ngifuna ukwakha iSouth Africa yethu sonke. So ngiyajabula ukuthi la sikhona kuyabonakala ukuthi kulonyaka omusha osesiqedile sikhule kuwo wonke ama-province abantu bayahamba bathi noma ngiyabuwa or siyathetha noma ngiyakhuluma sonke siyasebenzisa. Kusasa ke uzobe usuthula umkhankaso weqembu lakho. Ngabe yini ke mhlawumbe engalindelwa yilabo abazobe bethamele umcimbi webusa lapho ke zobe ibungaza khona unyaka owodwa yasungulwa. Seku1 already cha isikhathi siyagijima. Siyagijima kakhulu kodwa into esibhekile ukuthi kufanele sibeke umbono weSouth Africa kuyaphambili. Inkinga zethu eziningi ukuthi eSouth Africa sinokukhuluma ukuthi sibuya kuphi noba lapha sibuya khona bekubuhlungu kakhulu. Kufanele sibe nombono ivision eSouth Africa ukuthi iyaphambili. Kufanele sikhulume ngokuthi sizoyakha kanjani eSouth Africa. That's why iBuild One South Africa itibusa ithi siyakha thina sifuna ukwakha nabo bonke abantu bala eSouth Africa. Futhi sibheke ukuthi umsebenzi uma siuyenza kulonyaka odlulileyo umsebenzi onjani ngoba bese ngishilo ukuthi ngeke ngiqale ipolitical party efana nawo wonke ama-political party so yenza umsebenzi noba singekho kuhulumeni. Ngiyajabula ukuthi kwamanye ama-province asesifikile abantu bengena amanzi safaka amanzi khona sasiza abantu la i-community kude kungena nama-borehole sabanika nama-jojo tank ukuthi abantu babe namanzi noma ngobuncane lobo sinabo siyayenza ukuthi siyosiza emphakathini. So kuyabonisa ukuthi mase sikhuluma abantu benza into wrong bathi sifuna ukukhetha nje abantu abayimele sifuna ukukhetha abantu abasebenza kuma-community wabo abantu abazi ukuthi bane-backing yomphakathi. So that is why mase sibheka sizojabulisa zonke lezo zinto esazenza kulonyaka odlule futhi sibheke ukuthi umbono weSouth Africa uzoba kanjani. Ngeke sihlale la siware ngengane zethu nami nginobaba nginengane
ngiyakwara ukuthi bazokhulula ku-South Africa njani. So funeke sisebenze ukuthi sibe sithi i-vision esiyoyibeka phambili, i-vision ezenza ukuthi iy'ngane zethu mazikhula la e-South Africa ziyazi ukuthi ziyawuthola umsebenzi, ziba ne-health system, ziyaphinda futhi zifunde ey'kolweni ezilungileyo noma behlala emakhaya. And enye into njengomama ngifuna ukuthi kube ne-South Africa ukuthi umama angeke ahambe la e-South Africa enokuthi kuyasaba ukuthi otsotsi kanjani. Sifuna ukuthi sibe ne-South Africa safe. Yilo mbono osobeka phambili kuya phambili kusasa mase sijabula sonke i-celebrate i-1 year April 1 South Africa. Mnumzane uMayimane ngiyakuzwa njengoba nje ukhuluma ngodaba lokuthi nifuna ukwakha kanti futhi ke nina niqembu lezepolitiki elingezukufana noma elingafani namanye amaqembu epolitiki. Njengoba inhlangano yenu ke usho na ukuthi yakhiwe abantu ke abahlose ukungenela ukhetho ngokuyimela ama-independent candidates. Ingabe iyahluke kuphi inhlangano yenu emaqenjini ezombusazwe ajwayelekile nje emphakathini? Indaba yokuqala enkulu ukuthi musubheka amaqembu ala eSouth Africa akudala asafana lamaqembu ebephuma ngaphansi kwe-apartheid. Uma ukuthi kunamaqembu abantu abamnyama, kunamaqembu abelungu kanjalo. Sifuna i-One South Africa, i-Build One South Africa is one of the only parties esebenzela bonke abantu. That's number one. Number two, uma besesicela abantu ukuthi bayoma eParliament, ama-political party ayafika athi nayi list yethu votelana abantu anibazi nokubazi. Thina sisesathi wena mphakathi sinike umuntu wakho ukuthi yena sizomsiza ukuthi ayokhankasa ayowina election so that ayomela abantu eParliament. I-application yethu yavulwa kwathola abantu abadlula 450 sabatrainer. Qalwe sikhiphe the first 24 sokhipha abanye masisibonisa abanye ukuthi naba abantu ongabathemba ngoba babuya ku-community yenu. Indaba enkulu futhi ngoba sibheke kuma-community sithi thina even ne-funding yama-political party noma kanjani isebenza from community to community. Yile nto siyibhekile sifuna ukwakha kanjalo ngoba wonke ama-political party mayefika athi yithi laba votelani thina noma wena i-views zakho asizizwa sizokutshela wena ukuthi wenza kanjani kuphelele nje lapha. Thina sifuna ukuyiguqula leyo nto senze ukuthi masithi ngeqiniso by the people and for the people sisebenza nabantu. Manje njengoba ke abaholi benu nje beqhamuke endaweni ezahlukahlukene emphakathini futhi ke nemphakathi eneyidingo phela engafani, ingabe ke how did you reach lama points awu-10 e-policy document yenu? I-policy document yethu kulama 10-point plan sahlala nama-industry experts, sahlala ne-community, sathi ngoba sifuna ukubeka bonke abantu under one umbrella vision. Asiyazi ukuthi yini into ezifana kuma-community amaningi. Uma uyibheka leyo 10-point plan, ithi soqeda kanjani i-load shedding, ithi soletha kanjani i-healthcare, ibheke ukuthi imfundo zosebenza kanjani, i-safety ihamba kanjani, usoqeda kanjani inkohlakalo. Uyabona uma usuzibheka zonke lezo zinto uyazibona ukuthi ziyafana kuwonke ama-community. Then sithi okay, wena candidate ozimele letha ezakho uzi-ede kuleyo zinto ukuthi siyazi ukuthi uma sesibhekisisa sithi nayi plan ye-national ngoba abantu bazosibuza ukuthi mawufika eParliament labo bantu abavela kuma wonke ama-community bazosebenza kanjani. Sithi mabasebenze kulo mbono, sebenze kulo ma-values. Kodwa indaba enkulu my-budget yekahulumeni isivotelwa ukuthi siyazi ukuthi siyosebenzisa imali kuphi nakuphi. Funeke lowo muntu obuya kule community akhona ukuzikhulumela athi mina ku-community yethu into engafani nakwezinye i-community nayi inkinga yethu sifuna usize la. Then eParliament bazomela abantu ngendlela enjalo. Ngiyakuzwa ubalula udaba lokuthi i-policy document yenu ichaza kabanzi ngokuthi u-load shedding uzoendwa kanjani, ikanjani. Manje mnumzane uMayimane sengiyibuza lapho ukuthi ninazi isombululo ze-load shedding. Uma ngabe ninazo kanti kusuke kuvimbephi mhlawumbe ukuthi lezo iphakamiso zokuthi load shedding ngaphela kanjani ukuthi zifinyelele mhlawumbe kwabasemagunyeni bakwazi ukushintsha. Uyabona bengihambile naye ngayi-court. Ungalibali ukuthi kulonyaka ozolile ngaye ukucela ukuthi uhulumeni asibonise uhulumeni i-solution yethu ye-load shedding sithe sathi thina wonke ama-building kahulumeni whether yikola
whether iy'bhedlela noma ama-police station, funeke anikwe i-alternative energy. Lento esiyibiza ngokuthi build, own, operate. Senza ukuthi aziyaphuma ku-grid ka-national government. Mawenza njalo uyehlisa ukuthi umbane usetshenziswe kwezinye indawo so that uqede i-load shedding. Sayithumela leyo ndaba kuhulumeni. uPravin Gordhan wathi hayi cha akuvumelane nawe ngizohlangana nawe court. I-court yayizwa indaba yethu yavumelana nathi yathi makube njalo yabanika 60 days ukuthi bafake i-alternative energy kuma-roof ukuze zonke leyo ndawo sebese ngikhulume ngazo. Nawu uPravin Gordhan nohulumeni kwamanje uyasiphikisa wenza i-appeal ku-court ukuthi udileyo leso sinqumo. Kuyabonakala ukuthi noma unika i-solution uthi sinalo ushintsho singalenza sibonisa ukuthi le 6000 megawatts edingekayo ukuthi ingenzi ukuthi kube ne-load shedding nayi soyithola la futhi kusukela lapho nayi i-program esingayifaka within 2 years qeda i-load shedding. Ihulumeni uyasiphikisa uthi hayi awufuna ukwenza njalo uyaqhubeka ngendlela oqhubeka ngayo. Iyabonakala ukuthi imbono yabo nawo namanje i-load shedding isaqhubeka. Ngokubona kwakho Mnumzane Mayimane njengoba ke usho ukuthi cha bayala ke bazolokhu beshona ezinkantolo ke besho ukuthi cha bahambisana leso sinqumo sakho noma naleso siphakamiso sakho. Ucabanga mhlawumbe ukuthi ngabe yisiphi isizathu esenza ukuthi babe manqika noma bangafuni ukuthatha leso siphakamiso or bengafuni ukuthi basi-implement? Indaba enkulu ukuthi uhulumeni wamanje usuzijelile ukuthi bona bafuna ukwenza this just energy transition plan, especially enza ukuthi imali iphume la eSouth Africa iya kwezinye indawo. Angazi ukuthi kuma-contract aseyaphuma for ama-renewables noma kunamanye ama-company asebenzela iy'nkokheli zalombutho ngoba siyazi ukuthi inkohlakalo isebenza kanjalo. Abantu abavumi ukwenza into ezosebenzela abantu, bavuma ukwenza into ezosiza ukuthi ama-company afuna ukusebenza nabo athole ama-contract so that bathole imali. Yiyo-ke inkinga ngeke ukuphikise ngithi i-corruption nenkohlakalo yenza ukuthi bangamameli ukuthi nawo ama-solution angasiza eSouth Africa. Ingathi base bayayijabulela i-corruption ngoba ibenefita iy'nkokheli ezimbalwa, abantu bayasokola nabo abanambala. Mnumzane Mayimane ke sasiphetha nje ke mhlawumbe yini ke enithembisa izakhamuzi zaseNingizimu Afrika nina njengebusa futhi ke kungani ukuthi izakhamuzi zaseNingizimu Afrika kufanele zikholelwe kulolu hlobo lwenhlangano enjengebusa kunamaqembu ezombusazwe ajwayelekile njengoba nawe ke ubala ke indaba ze-corruption ngabe nina niyethembisa ukuthi cha nina nje angeke nize nibe corrupt? Uyabona i-corruption uyiqeda ngokuthi uveze wonke ama-decision wakho wabonise in public futhi wenza ukuthi ama-political party nama-political leaders asebenze emphakathini. Uyabonakala manje that is why i-model yethu isaqhubeka ithi beka abantu kuma-community bayazi ukuthi bazothenjwa abantu. Mina ngithi themba i-Build One South Africa ngoba asiwukuthi liqembu elincane, iqembu elisha elisebenzela bonke abantu elinombono we-South Africa. Noma ungafunda kweliphi iphephandaba uzobona ngokwakho ukuthi cha akeke kwathiwa uMmusi Mayimane uthathe imali noma kunenkohlakalo kuna-allegation ye-corruption. So kuyabonakala ukuthi umuntu umbheka nge-track record yakhe noma kanjani sizosebenza ukuya phambili ukuthi senze ukuthi imali yabantu noba kuthi sisebenzisela abantu themba nge-future eSouth Africa ngoba la bese siphethe khona la sisebenza khona abantu bayabona umehluko noma singekho kuhulumeni sesiqalile nokudeliver le indaba esasithembise khona ukuthi siyodeliver. Sibonga kakhulu ke Mayimane ngesikhathi sakho namhlanje ekseni. Sinifisela nje ke nempumelelo ke emcimbini wenu phela enizowubamba ke ka1 year. Sibonge kakhulu kumbukeli lowo ke bekuMnumzane uMmusi Mayimane ongumholi weqembu iBuild One South Africa ibusa ke ngamafuphi. Besixoxisana naye ke nje ke mayilana nezinhlelo ke abanazo kusukela manje njengoba sazi ukuthi ke babungaza unyaka ke leli qembu labo lasungulwa. Okwamanje ke mkulathi nje ke qunga sayidolo sobuye emva komzuzwana.